Sanibonani, umqeqeshi wensizwa. Kunomfowethu ongibhalelile la, umfowethu ubhalile wathi, "Mqeqeshi ngilekelele insizwa. Kunosisi bengimeshela and nesikhathi eside sazana. So uthi yena ugcwele ngami and I'm the person afisa ukuba naye in future, but she's not ready for it right now." Mfowethu ngizocela ukuthi siwuphinde lo line ngoba yabona isingisi phela akulona ulimi lethu, so sibuye sithi kancane. So ngizocela siwuphinde lo line ngoba engathi ubalekile. Uthi umfowethu, "So uthi yena ugcwele ngami and I'm the person afisa ukuba naye in future, but she's not ready for it right now." So yabona mfowethu, abantu besifazane banendlela eziningi zokuchitha nje, zokutshela nje ngendlela ephansi ukuthi cha angigcwele ngawe, yabo. Yindaba basuke bezama ngayo yonke indlela ukuthi ungalimali, basuke bezitshela ukuthi nawe uzozibonela ufunde kwezakho, so bazama yonke indlela ukuprotect ama feelings akho ukuthi ungalimali, yabo. So baqhamuka nestrategy eziningi zokuthi inkosi yami uzofunda kwezakho nawe cha akagcwele ngawe, yabo. So ingakho ngithi mina mangabe umuntu wesilisa ungalinge wenza iphutha lokuthi ulalele umuntu wesifazane ekutshele ngothando ukuthi kumele wenze njani njengomuntu wesilisa, ngoba uzokutshela into ofuna ukuyizwa vele. Ngiyakutshela lento ekumele akutshele yona, uzokutshela into ofuna ukuyizwa, yabo. So uzokuvikela ngayo yonke indlela, ngeke afane nenye insizwa. Yabo insizwa izokutshela ukuthi cha yabo lo sisakafuni umshiye phansi ukujwayela kabi, but intombazane ngeke isho lokho, izothi hayi phinda uzame, mhlawumbe usuku lakhe belingahambi kahle, yabo, noma mhlawumbe une stress, phinda uzame. Kanti cha, yabo, kumele umove on futhi. Ingakho ngithi mina ungamlaleli umuntu wesifazane njengensizwa ayikutshela ngothando, yabo. Insizwa ekumele ikutshele ngothando, hayi umuntu wesifazane akutshele ukuthi wena njengensizwa yini ekumele uyenze, yabo. So njoba ngihlezi ngikwenzela isibonelo safishi ukuthi ufish ngeke uye kufish uyobuza ukuthi fish ngikubambe kanjani, cha uzoya kumdobi ubamba kanjani ufish, uzokutshela kumdobi cha wenza kanje kanjani ukuze ubambe ufish, yabo. So ngeke uye kufish uyobuza ufish ukuthi ngikubambe kanjani fish ngodoba, yabo. Ufish uzokudukisa, yabo. So umfowethu uthi ke she still wanna explore, uthi she will hurt me if she can give it a chance now. Imali ngicela nje siphinde lapha. Uthi ke umfowethu, so uthi yena ugcwele ngami and I'm the person afisa ukuba naye in future, but she's not ready for it right now. She still wanna explore, uthi she will hurt me if she can give it a chance now. So yabona mfowethu lo explore wakhe ngamanye amazwi kuyena, ngamanye amazwi uthi kuwena umjito right, but mina ngiyathemba njengentombazane ukuthi khona omunye engizomthola ongcono kunawe, yabo. So nje ngisafuna ukubheka abanye abangcono kunawe, but now right, but ngisafuna ukubheka abangcono, nginethemba lokuthi khona ongcono engamthola kunawe. So lo explore wakhe kahle kahle usho njalo, yabo. So njengoba ethi yena she will hurt me if she can give it a chance now. Ngamanye amazwi uthi mangathiwa mina nawe ngiyavuma ukuthi sithandane manje ngizokuchithela ngoba ngisafuna uexplore, ngizobe ngibheka abanye abangcono kunawe, yabo. So uthi mangabe kahle kahle nje kuwena uthi mangabe ngiyavuma ukuthi sithandane ngizokuphatha kabi, ngizokuchithela ngoba ngizobe ngiexplore, ngifuna omunye ongcono kunawe, yabo. So usho njalo mangabe esho kanje haya, yabo. So mfowethu wena kumele uqaphele manje ngoba lo muntu uyingozi, kumele uqaphele manje, inhliziyo yakho uyivikele. Ingakho ithi mangabe uyinsizwa, mangabe umuntu nje balekile ukuthi ukwazi ukuvikela imizwa yakho. Umuntu mangabe ekutshela khona into akutshela yona and nezenzo zakhe futhi uzibhekisise, yabo. But ke uthi ke umfowethu, so vele I know ukuthi upon exploring usengathola omunye umuntu and nami ngisangathola omunye umuntu and sikhohlwana. She wanted us to be friends and angivumanga leyo because I was protecting my feelings. Was it a good move or not? So mfethu yabona wenze kahle ngokuthi ungavuma ukuthi nibe abangani, ngoba hlezi ngisho ngithi ungayivumeli leyo nto, ngoba once wavuma ngomlomo wakho ukuthi nibe abangani ngeke lo muntu usamqabula, ngeke usenza lutho, ngeke usathola lutho, usumngane, usuku friend zone, yabo. So uma ku friend zone
awuzenzi zonke lezo zinto. Ungeke uzuqualify ngisho nakulento yokuthiwa konje leyabathi ama-friends with benefits, because seniconfessile ngomlomo wethu ukuthi nizoba bangani, yabo. So ingakho ngithi ungayivumeli leyo nto, yabo. So mfowethu, yabona kulesimo sakho lo muntu lo uyavuma ukuthi nithandane, but yena unethemba lani lokuthi udeserve more. Hayi wena unomuntu anethemba lokuthi angamthola. Yabona lo muntu kahle kahle, yabona abantu abajwayele ukubuka i-TV kakhulu. So babuka i-TV, ama-soap, zonke lezi zinto, ama-movie, babuka lezi insizwa ezilapha ezimangalisayo, yabo. Base baba nethemba, becreate lesithombe esisekhaya ukuthi yena nje uzothola umuntu onjeyana, kanti lutho mfethu uphila nawe lo muntu. So kumele athandene nani la niphila naye, lo muntu ku-TV, ngoba ngeke azamthola, yabo. So abantu abaningi baye ba-create leso sithombe, yabo. So mfethu, wena into ozoyenza la, lo muntu ngeke usafake inhliziyo, because lo muntu uyavuma ukuthi mina nawe singathandana, but ngizobe ngibheke eceleni, ngizokuchithela, ngikwenzele yonke into, ngibe ngibheke eceleni umuntu ongcono kunawe. So wena mfethu, uma ukuthi awunankinga nokuthi lo muntu enze zonke lezo zinto, wena as long as uzokwazi ukuthi inhliziyo yakho ungayifaka, kwazi ukuthi uziprotecte. Enye indlela ongaziprotecta ngayo ukuthi umshiye phansi, yabo. Uma uzazi ukuthi ufragile nawe, uyashesha ucikeka kanjani, but uma ukuthi nawe uzifunela umzimba wakhe kanjani, noma uzifunela umuntu just nje ukuthi ulale naye, yabo, noma uspend isikhathi naye, nilale nigcine lapho, nango-ke lowo muntu uyayivuma leyo nto. But uma uthi uyazazi wena mfethu ukuthi ufragile, ufuna into eqondile, mshiye phansi lo muntu, ungabusaqhubeka naye, because ngamanye amazwi uyasho ukuthi uma ukuthi niyaqhubeka naye uzobe bheka omunye ongcono kunawe, yabo. So wena mfethu, sibuze wena ukuthi kahle kahle kufunani. Uma ukuthi usifunela nje umuntu enizozidlalela naye, nanga umuntu iproposal yakhe isho njalo ukuthi hayi, ngiyavuma ukuthi sidlale, but ekudlaleni kwethu uma ngithola omunye ongcono ngizokushiya kanjalo, yabo. So kumele u-understand mfethu, ungaziphonsi entweni. Ingakho ngithi umuntu kumele umfunde into akutshela yona, nezenzo zakhe kumele uzifunde, zibalulekile, yabo. So kukwena mfethu, isinqumo sakho ukuthi wena ngikwazi ukuthi ufunani. So-ke wena uzodecide ukuthi ufunani ngempilo yakho. Uma ukuthi usifunela nje ukuyishayela yena, uyakuvumela. So wena uyazi into ezomele uyenze ukuze wenze njalo. Uzomkhipha nijabule ndawonye, njengoba ngihlezi ngisho, noma nibonana. Into ebalekile ukuthi nibonane, not ukuthi nikhulume efonini. So uma ngabe senibonana, uzozama ukuthi uwenze ithu, umphathe kahle, uzama ukwenza ithuba lokuthi uthole into yakho, because vele usevumile, but uyasho ukuthi yena unethemba lokuthi angathola into engcono kunawe, yabo. So-ke njengoba ngisho ukuthi uma uthi fragile, umshiye, ungaqhubeki, uzomthola omunye umuntu oright. But uma uthi uzifunela nje umuntu ozozidlalela naye, noma mhlawumbe umzimba wakho uyakuchaza kanjani, qhubeka-ke, yabo, uqhubeke naye, yabo. But ungabusaconfessa kanjani ukuthi ufuna uthando kanjani. Cha, ihlehlise nje inhliziyo yakho kuyena, but wena sondela ngokuthi nispend isikhathi ndawonye, uzama ukuthi wenze ithuba, ushaye nento umthole, yabo. Because manje kuzoba kuwena ukuthi ufunani, njengoba ngikutshela ukuthi isinqumo sakho manje. But lo muntu lo, into ayishoyo kuwena, uyavuma ukuthi ningaba ndawonye, but yena ngaphakathi unethemba elikhulu lokuthi udeserve more kunawe. So-ke njengoba deserve more kunawe, uma ukuthi uyavuma nithandane, uzobe explore. So wena mangabe uvuma ukuthi nithandane, njengoba esho ukuthi mangabe ukuthi uyakunikeza ithuba, uzobe explore yena, uzokhetha. Ngamanye amazwi uyakutshela ukuthi ngizobe ngiqhubeka ngibheka abanye abangcono kunawe khona sithandana. So ngizokuchithela ngamanye amazwi. So wena mangabe ungenankinga nalokho, ngoba ngisho ukuthi isinqumo esakho. So mfethu, hlala phansi nawe uzibuze ukuthi ufunani kulo muntu, yabo, because yena unethemba lokuthi udeserve more kunawe. So mina umuntu mangabe esho njalo kumina, lo muntu usuke ngi-undermine, ngithi bese ngitshela ukuthi usafuna uku-explore, ngamanye amazwi udeserve more kunami. Ngingeza ngenye imission nami, uma ukuthi mhlambe bengikuthanda noma bengiyithandile umzimba wakho, mhlawumbe ume kahle, ngiyabona umzimba wakho ukuthi uyangicala, ngingeza ngenye imission, inhliziyo yami nje ngiyivalele eceleni, ngizenzele but nje njengoba ngitshela mfethu ukuthi zibuze wena ukuthi ufunani kulo muntu. So ukhiye lapho mfethu, yabo. So intombazane ikubekela obala, yakudekela itafula, yakunikeza ukuthi ufuna uqala ngalaphi. So kukwena ukuthi wenze njani.
yabo, but ekugcineni uqaphele into ekutshele yona iyona, yabo, ngoba uzoqhubeka explore ngamanye amazwi uzoqhubeka bheka abanye abantu abanjani abangcono kunawe, yabo. Isinqumo egcineni sabani esakho. Uma ufragile ungaqhubeki naye, uma uthi uyashesha uphuka inhliziyo kanjani, but uma uzazi strong ufuna umuntu ozodlala naye, qhubeka naye, sure.